Lisagqunywe esitokisini iphoyisa likamasipala elibulala iphoyisa lomgwaqo. Nginibelele iphinde futhi nginamukela kule channel ehamba phambili kezo. Mina ngiveze ngithuthunga ngakho bathi ila sibona amagumede mhlabe emakuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Izikhulu zamaphoyisa zixwayisa amalunga lombutho ngokuzithathela imithetho ngezandla uma exazulula inkinga zasekhaya. Lokhu ke kulandekile isigameko sangomgqibelo eNelspruit eMpumalanga lapho iphoyisa likamasipala ngqokqoze ngeNhlamvu iphoyisa lomgwaqo libamba nonkosikazi walo endaweni yokulala. Kuthiwa ke umsolo oneminyaka engu-38 ubudala ufike endaweni yokulala iKwanyoni Lodge wagasela kwelinye lamagumbi okulala engamenyiwe. Wamfica ke unkosikazi wakhe esemashidini amhlophe nephoyisa lomgwaqo. Kuthiwa ke kuqhubeka ingxabano phakathi kwalabo amalungu ombutho lazama ke ukubaleka iphoyisa lomgwaqo, kanti ke umyeni weshente uzovulela ngeNhlamvu edubula ke umufi kabili waphangalala khona lapho. Ngokusho ke kuka-Captain Dineo Esagototsi okhulumela uphiko loRhebe eMpumalanga, unkosikazi usale endaweni yesigameko engenamyocu. Abaphenyi becala bashayela umsola bemnxusa ukuba zinikele emaphoyiseni nebalo uzinikelile kwathatha ke nesibhamu sakhe somsebenzi okukholakala ukuthi ke usebenzise sona ebulala iphoyisa lomgwaqo. Ushayela umsola ke uvele phambi kwemantshi eNelspruit ngomsombuluko. Icala lakhe lihlehlisela umhla ka-21 kuwephezulu. Bafethu izona ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezweni esithinta lapha amaphoyisa amabili okuyiphoyisa likamasipala kanjalo nephoyisa lomgwaqo la kuthola khona ke lezi insizwa zombili, enye lele nonkosikazi womunye wasevulela ngeNhlamvu kwelinye lamahhotela. Namhlanje kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba asiphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi lethini lwakho uva ngalolu daba. Mina ke ngumfaz sengiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya kwivideo elandelayo nodaba olulandelayo kwakho ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.